Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngabaka Khongolose. Ithuba elinqa izivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwasokhulu. Nina bakambombo osho omnyama indaba ze1KZN TV nifundelo uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Ilungu lesigungu esiphezulu kuKhongolose uSenzo Mchunu wethuleke inkulumo sifundo ngoMike Mthethwa kanjalo ke noSimon Mthethwa abasoconga uhulumeni obandlululo leminyakeni edlule belwele inkululeko endaweni yaKambonambe enyakatho nalesi sifundazwe. Iqembu le-ANC lithi liboneke kufanele bekhunjulwe ngemisebenzi yabo kuphinde ke kufundiswe ngabo neqhaza abalibamba ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo. Uyaqhubeka nokubonakala emphakathini uSenzo Mchunu ebonakala eqhubeka imisebenzi yeqembu le-ANC. Umchunu owamiswe esikhundleni sikaNgqongqoshe wamaphoyisa kulonyaka kulandela izinsolo zikaKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi sokuxhamukela ke kusebenzeni kwamaphoyisa ubethula inkulumo sifundo kaMike Mthethwa noSimon Msweli abathathwa njengabanye abalwela inkululeko ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo ngaphansi kwesifunda eMosadladla. Kwakudinga ukuthi osayi omthetho bamelele igama elithi African National Congress bavikela abantu emaphoyiseni, bavikela abantu enkathini ngendlela ababengenza ngayo, kodwa at the same time bavula umgwaqo bavulele i-ANC, at the same time bavikele ama-families abo. Kodwa ayikho intention kwangeyona into yokudlala ukuyihlanganisa ne-ANC. Wawazi ukuthi usuqalile uku-apply lokuhamba ukuthi uye emangcwabeni. Uma usukwazi ukala ukhuluma indaba ye-ANC ey'koleni kwakunjalo. Le nkulumo sifundo ibikwasokhulu kuyilapho ke omunye walezi shosho ze-ANC zidabuka khona ibithanyelwe ngamalungu e-ANC. Umchunu uthi laba ngisho ke nemndeni yabo yabeke siyingxenye yeqembu le-ANC. Ugcine ifamily yakwa Msweli isiyifamily ye-ANC olimini lwabantu emphakathini nakuthina njengo-ANC ema-ofisi namempangeni sasazi ukuthi uma ufuna ifamily ewu-ANC hamba kwaMsweli uzothola umama Msweli, uzothola uSayi, uzothola osisi bakho, uzothola umuntu wakhona ngoba kwase kunjalo family yonke yakwaMsweli. Umchunu ungenze ngendlebe kamalungu e-ANC abe ingxenye ke yale nkulumo sifundo ukuba kaqoke esikhundleni abaholi abasebenzela ke-ANC hayi ke labo abaqonde ukusicobisa ngokwabo. Make ukhethwa uba umholi webranch sihlalo unobhala, ake sibuyele kule nto yokuthi sihluphe ngokuthi ubani phakathi kwethu obukakala eyizwa lento eyithwele ngemizwa le. Izindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwaSokhulu. Abafundi abanentshisekelo yokufundela ukushayela amabhanoyi sebezoba nethuba lokuqala ukufunda kabanzi kusukela emazingeni amabanga aphezulu. Lokhu kuza ngemuva ukuthi isikole sokufundela ukushayela amabhanoyi iFuze Aviation Academy ivule ngokusemthethweni isikole ke sawo lapho izokwamukela khona abafundi kusukela ebangeni lesithupha kuyofika kweleshumi. Lesi sikole ke sizinze ke sikhumeni sezindiza eMgungundlovu sithi sifuna kube lula kubafundi abathanda lo mkhakha. Bebephumile abazali kanjalo nabantwana ukuzozizela kabanzi ngesikole sokufundela ukushayela amabhanoyi iFuze Aviation Academy esisungule uphiko olusha ngaphansi kwalo okuyisikole sabafundi bebanga eliphezulu phecelezi i-high school kusuka kuyibanga lesithupha kuya kuyibanga leshumi. Aviation High School that we're opening here in Pietermaritzburg will combine aviation training and high school training and equip students with technical skills, attitudes, a sense of professionalism, discipline to serve them well in careers as aviators. But it's a unique opportunity for learners. It's the only school in South Africa that combines aviation with matric subjects and integrates the syllabuses. The plan is that by the time a graduate graduates or matriculates, they will have at least a private pilot license.
They will have a choice to go on to be a mechanical engineer, and all graduates will qualify with a drone pilot license. Laba bathi bavule izikhala zabafundi abangamashumi kuphela. Application form is online, it is active. For next year's Tata grade 8 and grade 9. Grade 8 and grade 9. It is important ukuthi ozongena noma ofuna ukungena aphase imaths ayiphase kahle, aphinde aphase isiZulu, aphinde aphase isingisi futhi ngoba isingisi isona esisebenza kakhulu la kwa-aviation. Kanti uhlelo lwalesikole lokufundisa liyafana nolwezikole ezinye. Isikole as in the curriculum, it's an ordinary curriculum eyenziwe eyikoleni. Bese si-enricha aviation. These are all internally or localized examined subjects. Akuzudinga ukuthi zibe. Kodwa ke uma sesiqhubekela ku-matric, because our matric will be IEB, then ama students must at grade 12 so anika space ukuthi akwazi ukuthi prepare for that examination. But angiqinise nje ngiqikelela ukuthi maths is important, science is important, and English ngoba communicatewa ngayo phela uma unqamula amazwe la. Abazali ababekhona baphawulile. Been following Ufuza Academy online, especially my TikTok, Facebook, social networks. Nje ngikufunde kakhulu ukuthi it's so interesting for abantwana abancane, and my daughter's dream is to be a pilot. That's why I'm here. I think the main thing that is a concern, of course, you want to know as a parent what school fees is 10, and it felt like it's somehow hidden, and as if like we wouldn't be here if like we want to know what are we committing ourselves to. And I think the issue also that I've heard registered already for department. Ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dubengise Orip Mgungundlovu. Umndeni wakamdletshe endaweni yasokhulu ngase Richards Bay enyakatho kwaZulu Natal uthi ke ufuna impendulo kwimayini Richards Bay Minerals RBM ngamafuphi ulandela izigameko sokushona kalukhusele Madikizela ophoseke emgodini wepayipi ombiwe ile mayini emphakathini. Lo mndeni usolakele mayini ngokumba budedengu ke lo mgodi omkhulu ungafaki nezexwayiso. Umndeni wakamdletshe kwasokhulu usolake imayini Richards Bay Minerals ngokuba budedengu ngokuba umgodi wepayipi lamanzi ungafaki isixwayiso nokolektheni kuphonse kumfanyana ulikhosele Madikizela kulomgodi obusucwela amanzi. Lo mndeni uthi lesi simo besingagwemeka. Okugcina ke kukhalisa ke kakhulu kube yikho ukuthi ukuba kuthiwa bebarricade bakwenza ukuphepha ngako mhlambe akwenzakalanga lokho ukuthi njengoba umsebenzi obukade wenziwa yibona yilokho ke okugcineke nathi phela kusikhalisa njengabantu abayilunga lomndeni ingane le ekandodana wami mina iwumzukulu ilokho nje singakubeka ukuthi uRBM nangelinye ilanga fanele uma ngabe ukuthi uyasebenza endaweni ekuqikelela ukuthi yonke into eyenzayo ekwazi ukuthi enze kube nokuphepha. Ulikhosele Madikizela ube neminyaka eyisikhombisa ubedlala nabangani bakhe ngesikhathi ephoseka kulomgodi obusucwela amanzi. Iziba khona ezinye izinto zicaca ukuthi ngenxa yenkampani phela esikhonda khonle nemali okunye noma bekwenza kuyekhamisana nokuthi bayazi bona ukuthi ngeke beze benziwe lutho abantu ngoba bayazazi bona ukuthi banemali yabo noma ke kwesinye isikhathi ungakhuluma kodwa ungagcina kwesinye isikhathi uyibona ukuthi usuyitarget ukuthi bebize amaphoyisa bethi hambani suselela abantu ngoba yibona abasivimbela umkhiqizo yabo. Kuningi ke khona okunye ukubona ukuthi ngesinye isikhathi akuhambi kahle. Lo mndeni uthi ke uRBM ubamsene ke nawo ngamalungiselelo omncwabo. Ayena uRBM ufikile nala ngosuku kubikwe isigameko ngakusasa bafika bezokhalisana nathi bezozwa ukuthi kwenzekeni yabo basebesho nabo ukuthi bebebhlungu kulento eyenzekile sakubonga ke lokho. Ukuthi nabo befike base bechaza ke futhi ukuthi nabo bazozama ukuthi njengo RBM ukuthi bengenelele yabo kukhona ke
okunye sekwezinyathelo sesikubonile abazamile ukuthi bekwenze. Ongamele kumnyango wezokuxhumana eRBM uNelsiwe Masina usiqinisekisile isigameko usenzeke ngesonto edlule ukuthi bakwenza konke okusemandleni ukuthi umphakathi abasebenzela ngaphansi kwayo iphephile ukuthi ke basebenzisana nomndeni ukuthola izindleko zomngcwabo kanti amaphoyisa nomnyango wezongibopha phansi uyaliphenya ke lolu daba. Izindaba ze-1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu kwaSokhulu. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngabakakhongolose. Ithuba elingqayizivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwaSokhulu. Uhlelo lomnyango wezokuthutha lokuphuca abashayeli amaphuzu balichitha abashayeli bezimoto baseNyukhasela kulandela kokuvela kwemibiko eveza ukuthi ke kusukela ngomhlalo lunye kuzibandlela kuona ke lonyaka kuzoba ke nohlelo olubizwa ngeATO oluzobe lizoqinisekisa ezokuphepha emgwaqeni nokuyilapha abazobe benza ke okungelungile bezothola khona ke ijeziso einzima okubala kuzona nokuphucwa ngisho incwadi zokushayela. Inhlangano yabamatekisi Santaco ithi lokhu kuzobe ke kufana ke nokuphuca abashayeli igunya lokubeka isinkwa etafuleni. Abemboni yamatekisi KwaZulu-Natal eSantaco bathi uhlelo lwe-point system luyingcindezelo kubantu. Asijabulile neze hayi kancane thina sithi uhulumeni ube ngaba nazo ezinye indlela zokuthi agcizelele ukuthi i-road safety yenzeke kodwa leyo ukuthi agcine aphuca abantu ama-license asikuboni thina siyimboni yezokuthutha KwaZulu-Natal kuyisolution kuzogcina ku-creator i-unemployment evele i-high as we speak. Asisho ukuthi abafowethu abaphule imithetho yomgwaqo, akekho umuntu ongapromota lokho ukuthi akuphulwe imithetho yomgwaqo. Sonke sigqugquzela ukuthi imithetho yomgwaqo ayihlonishwe kodwa asiboni isolution ukuphuca abantu ama-license. Sithi mhlawumbe beyingaba khona enye indlela yokuthi kujeziswe abantu kodwa not ukuthi ubaphuce ekuyiyona into ebenza ukuthi bakwazi ukuthi basebenze. So thina asikho happy ngalo uhlelo, we need to be honest, kodwa sithi abafowethu abayihloniphi imithetho yomgwaqo. Kanti abashayeli bamatekisi bathi abanye babo kwabanzima ukube bethola izincwadi zokushayela. Mina esayidini lami ngihambisana nakho nabanye zakwethu. I-robot siyalimela yabo. I-stop sign siyafika sithi qala sesiyandlula. Omunye umuntu athi kumele uzufaka u1 yabo. Kanti lapha akukho right ngokuthi angithi siyabona ukuthi akunamoto. Angithi vele kumele undlule i-stop sign. Manje leyo uthi manje uzodatshulela i-license uyiqala phansi. Njengami mina i-license mhlawumbe ngayihlanisa kanzima. Noma ngathathela ekhaya kusanamuntu osozongithathela i-license engizokwenza kanjani ke lapho. Ngapha kukho kunye mhlawumbe engcono mhlawumbe kungenzeka ngendlela engcono. Kanti abanye baphawule ngokuthi lokhu kuzobe kubabuyisela emuva njengabantu abakhule kanzima endlini emnyama. I-system lena angiyiboni kuyisystem ezosiphatha kahle singabahlali baseNingizimu Afrika. Kumanje nje siyasokola kunabanye abethu abasalinde amakhadi awakabuyi. If ever futhi sekuthiwa nawo aseyathathwa aseyascratchwa yanqamunyula kwenziwa lokho yana uyabona ukuthi uzophinde kusinikeze futhi enye ingcindezo ukuthi asakwazi ke manje ukushayela, asakwazi ukwenza izinto zethu ngokuphuthuma ngoba nakho asenayo imvumo. Sisafana nabantu abangenamvumo vele at all. Kubi kuthobeka dlali ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNyukhasela. Ibandla le-Apostolic Faith Mission kwisifunda iZululand lisingathi inkonzo yabesifazane ngenhloso yokucobelelana ngolwazi lokuhlomisana ngokubhekana ke nodlamelo ezobulili, indlela yokuziphatha emphakathini kanye ke nokukhulisa ngezinkulumo ezakhayo kwabesifazane abasakhulayo kanjalo nalabo asebekhulile. Leli bandla ke likusho lokhu kwinkonzo ekade lisingatha ke iminyaka yonke kanti lithi liyibona kithela kuyithele ezinhle ukukhulisa abesifazane abaqotho ngaphakathi ke ebandleni. Ibandla le-Apostolic Faith Mission kwisifunda saseZululand lisingathi ingqungquthela yaminyaka yonke ehlose ngayo kwakha isisekelo esiqinile sabesifazane kuleli bandla. Yini indaba senza inkonzo yabesifazane
ingenxa yokuthi sidinga ukuthi abantu besifazane bakheke. I-team yethu yale conference it's building a firm foundation in the word of God. Why sisho kanjalo? Senzela ukuthi abantu babe nesisekelo okuyisona sona isisekelo esinguJesu Kristu. Isona lesi sisekelo esizokwenza sona la sizoqinisa isisekelo kubantu besifazane. Udaba lodlame olubhekiswe besifazane alisalanga ngaphandle njengoba ke leli bandla lithi linezinhlelo zokubhekana nalesi sihlava. Ikakhulukazi la kule conference sinale topic ethi girl child, just ukuthi bazi ukuthi kufanele bavikeleke kanjani ezintweni zokuhlukunyezwa, ezintweni zokuphila empilweni, ngoba abanye bayahlukunyezwa nangendlela ukuthi uthole ukuthi amantombazane amancane aseyakhulelwa ngenxa yokungazi, kodwa la bayafundiswa ukuthi uma uyintombazane kufanele wakhele isisekelo esinjani. Kulengqungquthela esikhululo sayo ebesithi sakha ke isisekelo esiqinile obesifazane ibihlanganisa abesifazane kepha ke bengabavalile ngaphandle ke nabesilisa. Njengoba sizokwakha isisekelo esiqinileyo, sizosakha kobaba, sizosakha kogogo, sizosakha komama, sizosakha kubantu abasha. Kade nje ekseni umshumayelo obenikezwe nje ithuba elincane lika 15 minutes ezokhuluma namantombazane, engikhuluma nje ngaphakathi ayathandazelwa amantombazane ngoba kuthiwa amantombazane iBhayibheli elifundiwe namhlanje lithe ayaqhamazela, alahlwa ukuthi ayaqhamazela. So njengoba eqhamazela kudingeka kuzokwakhiwa isisekelo sawo ukuze abe omama kusasa bazoqina, abe abaholi kusasa bazoqina. Lengqungquthela kulindwa ukuba iphothulwe kusasa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu esikhaweni. Inkampani Athletics ibambisana nomasipala waseBaqulusini kanye neZululand bahlele kumqhudelwano basubathi abakhelele sesifundo obuwaziwa ngenkampani Marathon ngaphambilini kodwa usuqanjwe ngenye yezinqalabutho zaseBaqulusini uSolwazo othi Nxumalo obambe elikhulu kweqhaza elikhulu kwezemfundo nokuthuthuswa komphakathi eZululand. Lo mjaho okuhlelo ukubungaza impilo leli qhawe kanjalo nokugqugquzela ukuba abantu bahlaleke bephilile. uSolwazi othi Nxumalo uthi kuyisibusiso uwe lo mjaho uqambe ngegama lakhe njengoba naye akhulela khona enkamani. Ngiyathobisa kakhulu ngalesi senzo, ngizibona ngemncane ukuthi uqanjwe ngegama lakhe. Sengikhumbuza othisha balapha enkamani, sengikhumbuza abasebenzi balapha enkamani nofada. Linkamane noba nibona nje kwakuthengwa izinto ezimbili kuphela, iswine noshukela, konke kunye kuphuma enkamani. Kwaba isibonelo esihle kakhulu lokho. Babesifundisa ukutshala izihlahla, besifundisa ukuthi igceke sigcina kanjani, sizifakela thina utshani kwamatrasa sasihlala kubona, sigemeza ngamanzi abandayo. Umnyangathi hayi sesedlula leso sikhathi, kodwa kwasiqeqesha ukuthi uphile. Uqhube ngokuthi uqhugquzela intsha ukuba inyakazise umzimba wayo. Ngithi-ke ngalomjaho futhi noma ngalomsubatho ngiqhugquzela ikakhulukazi intsha nabadala ukuba bawunyakazise umzimba ngokuza engqondweni, ukuyimisela ukuthi uzokwenza into bese leyo nto uyayilandela. Kuyinto ezosiphumelelisa thina njengesizwe nokuhlala emgqeni walokho osuke uthi uqondile, ungaphanjaniswa ngabanye bathi sesingahamba kanje sesihamba kanje. Sinjenje ezweni lethu kukhona ongahambi kahle ingoba abantu bayaphambukiseka. Kanti mesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi lo mjaho bawuqambe ngingqalabutho ebambe iqhaza elikhulu eZululand. Professor othi Nxumalo Marathon la khona inkamane Athletic Club yacela ukuba kusetshenziswe noma kuhlonishwe igama lika baba uSolwazi uNxumalo owusomlando isifundiswa. Inkamane ke idume kakhulu ngokukhiqiza izifundiswa, kodwa futhi inkamane ila khona uprofessor afunda khona wayeseyasabalala ke uSolwazi usomlando. Kodwa sikutusa nje kakhulu ukuthi abantu abanegama bakhumbuleke la besuka khona nomlando wabo. Ngakho ke nathi njengeZululand District Municipality sibasupportile. Khona manjalo imeya umasipala Baqulusi uKhehla Mkhwanazi uthi lokhu kuyijoko labo ukuba bekwazi ukulekelela intsha ngezemidlalo.
Ukuthi udaba lwezemidlalo luseqhulwini ayilwethu kuphela ngicabanga ukuthi wonke nje umholi uma ebona abantu abasha ebona abantu endaweni ufisa ukubenzela lokhu okuzobajabulisa kodwa kakhulu inkamane Athletic Club umvusi wenyamazane ngoba bebezenzela le marathon kodwa sibese singena siba ingxenye yayo eminyakeni emibili edlule ngonyaka ophelile wathi ukwenyusa izinga kodwa kulokhu izinga lenyuswe nawu umdlandla obangwa ukubungazwa kwempilo ka Professor Othi Nxumalo okubela umjaho usuwethiwa ngegama lakhe. Kube kuthobe adlala endabeni ze1 KZN TV ngise Firehead. Asiphinde sithi ishelele ezitolo nenabesilo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kwethule isifundo ngabaka Khongolose. Ithuba elingqayizivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwasokhulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Ezimakethe zivalwe iranda kuleli ngo$17.27 kuyidola laseMelika, lingu$20.21 kupondo waseBrithani kanti belingu$20.25 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibikade ingu$3,858.49 ounce, kuthi intengo engahluziwe ibe ngu$64.11 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukugembula kweMamelodi Sundowns ngedolo bese-ke lihlupheka isikhathi eside umdlalo wayo kuMothobi Mvala holele kutheni-ke ayohlinzwa kulandela ukuthinteka kabi ngesikhathi bebhekene neLamontville Golden Arrows kwe-Betway Premiership. Lokhu kuvunywa kwabezindaba ngomqeqeshi waleli qembu uMiguel Cardoso eqinisekisa ukuthi uMvala oyisethenjwa nakwiqembu lesizwe Bafana Bafana usazohlala isikhathi eside engabonakala kwazise sekuvunyelwene ngokuthi-ke ayohlinzwa idolo. Cishe kwafu wesizini edlula uMvala kawudlalanga ngenxa yakho belu ukulimala. Yize-ke bebuya bonakala kweminye imidlalo kodwa abaningi bese beqala ukumkhohlwa njengoba engene kowe-Arrows endaweni kaKian Cupido ophume naye eselimele. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela ziyagoqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.